Siyaphinda siyaqhubeka namhlanje ngezifundo lezi ezenzelwa abazalwane bokuqala, abazalwane abasanda kuba sebandleni kwizifundo zokuqala zoKristu. Sisabuka ke la sikwisifundo number 10, lesson number 10. Sibuka la isihloko esithi ke umuntu ke uNkulunkulu wamdala uAdamu, sithi ke isihloko ukuwela komuntu esonweni. So uNkulunkulu ke lo muntu amdala wamnikeza indawo, wambeka endaweni okuyindawo tsimini yase-Edeni. uNkulunkulu wase emnikeza nomyalo. Lo myalo ayemnikeza wona ukuthi ke adle, angasidli isithelo esokwazi okuhle nokubi. Wayebekele ukuthi angadla konke okukhona endaweni yasensimini yase-Edeni. Siyabuka ukuthi uNkulunkulu umthandile umuntu, kanti usithandile, usibekele indawo njengoba nawe usebandleni, ubeke ebandleni ukuba ukhule khona, unakekelwe khona. uNkulunkulu wasekunikeza umyalo. Umyalo uNkulunkulu ukunikeze wona ngoba ekuthanda, ngoba umyalo lo ukusiza ukuthi ukuvikele. Uyakwazi ukuthi umyalo futhi uveze ukukholwa, uveze futhi nokuthi izimiso zikaNkulunkulu kukhona ukusindiswa nokulahla. So ukusindiswa ke kume ekuthenini mina ngithobele amazwi eNkosi, ngilalele umyalo weNkosi. So namhlanje ke sibona ukuthi ke sibuka ke la ingxenye embi neyinkinga umuntu abhekene nayo, okuyinkinga yesono. So ke uNkulunkulu esemakhile ke la uAdamu, wasemakhela futhi nowesifazane. Uma ufunda incwadi kaGenesis 2, masifika ekugcineni uNkulunkulu wamakhela owesifazane owathiwa ke igama lakhe uEva. So esebakhile uNkulunkulu laba bantu, walindela uNkulunkulu ukuthi bawuthobele umthetho wakhe noma balalele lokhu uNkulunkulu akushoyo. So ke isono ke sibe inkinga uma uAdamu engathobeli lokhu uNkulunkulu amyale khona. Sukela lapho ke isono saba inkinga kumuntu, inkinga umuntu abhekene nayo. Umhlaba njengoba siwubona unezimpi, ungenakuthula, kukhona yonke into embi emhlabeni. Inkinga yini? Abantu bawushila umthetho kaNkulunkulu, abawuthobelanga umthetho kaNkulunkulu, baphila esonweni. So ke incwadi ke sohlala kuyo la, incwadi kaJakobe chapter 1 verse 13 to 15. uJakobe ke ubhalela abazalwane, ubhalela amaKristu ukuthi njengoba esekhethile ukuba amaKristu, ehleli kuKristu, mawazi ukuthi uNkulunkulu, mabazi abantu futhi ukuthi uNkulunkulu akamiyengi umuntu ngento embi. uNkulunkulu doesn't tempt abantu ukuthi benze into embi, kodwa umuntu uye yena ongena esonweni noma ayengeke. So ke masibuka ke la uverse 13 sigcina kuverse 15, sizobuyela ke ngale kuGenesis chapter 3 la sizobona khona ke umuntu ewela esonweni. So sibuka ke la kuJakobe chapter 1 verse 13 to verse 15. Uthi ke lana ke umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu engayengwe ngobubi, naye uqobo akayengi umuntu. Kepha yilo nalo oyengwa ehuhwa ngezakhe inkanuko ehungwa. Uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelisiwe sizala ukufa. Ningadukiswa abazalwane bami abathandekayo. So uJakobe ke uyasibonisa ukuthi uNkulunkulu akamyengi umuntu. uNkulunkulu does not tempt abantu ukuthi benze isono, benze okubi. Kodwa ke uyabonisa ke la uJakobe ukuthi ke umuntu usuke ehunga noma eyengwa noma enza okubi ngenxa yani? Yenkanuko. Inkanuko umuntu anayo, uhalela into embi, ukulangazelela into uNkulunkulu angayishongo. So inkanuko ke izala isono, njengoba sifunda la isono bese sizala ini? Ukufa. Yabona?
So ke ukuphetha kwesono ukufa. So umuntu okunalenkinga ke enkulu yani yesono. Sukela eqaleni ke masibuyela ngalo uGenesis sikhumbula ukuthi uNkulunkulu banikeze umthetho ukuthi bangadli kumuthi okwazi okuhle nokubi. Sizobona la ukuthi umlingi la okusathane njengoba iBhayibheli lisho ukuthi uNkulunkulu akalingani. Doesn't tempt abantu ukuthi benze ukubi. Kodwa uSathane uyosilingayo. Kodwa ke noma esilingile uSathane umuntu uma ekwenza lokho akusuka ukuthi ngenxa kaSathane pheseni. Nomuntu naye unerole ngoba kusuka kwinkanuko yakhe umuntu ukhalela into uNkulunkulu angashongo ukuthi umuntu noma ayenze. So ke siyabuka ke la ukuthi ke eqaleni umuntu oqala la nonkosikazi wakhe uAdam noEva bangena kanjani esonweni. Isono sangena kanjani emhlabeni? Njoba sekunento ekuthiwa isono singene kanjani emhlabeni. Sizobuka ke kwisifundo esilandelayo la sobona umphumela omubi wesono. Kodwa la siyabuka ukuthi isono singene kanjani. Isono futhi sizobuka namhlanje ukuthi isono siyini kahle hle. Owenza isono uzithathele yena ngokwakhe lesinqumo. Isono siqala ngaphakathi enhlizweni yomuntu, akusilo iphutha noma ngabomu. Sokubonisa lokho embhalweni ukuthi uma umuntu enza isono akusilo iphutha, akusilo iphutha. Sikhuluma ngokuthi umuntu into ayenze unintentionally an error umuntu ayenzile. Yebo lokho kuyenzeka. Kodwa masikhuluma ngesono umuntu usekazi ukuthi wenza into enjani engafanele. Yabo. So ke isono ke sisuka ngaphakathi. Lokho esikubukile ngalo kuJakobe kuveza ukuthi umsuka wesono usiqala kuphi? Kwinkanuko yomuntu. Yebo, uSathane unendima edlala la esilinga khona, la esithemta khona. Sifundile ngale kuJakobe ukuthi uNkulunkulu akakwenzi ke lokho. Kodwa uSathane uyakwenza lokho ngoba uyisitha sethu. So uyasiyenga, uyasithemta. Yabona? Bese ke kuhluma noma kuvela kithina enhlizweni zethu inkanuko. Ukhalela ukufisa. Yabona? Bese ke uma umuntu efezile inkanuko lo noma wayepractice usekuvela isono. Uma sekuvela isono kuvela ukufa. Yabona? Yilokhu ke sifazama ukubalekela ke thina esikholwa sibalekela ukufa, ukuhlukana noNkulunkulu, ukulahlwa ekugcineni. Ngoba umphumela wesono yini? Isono, ukufa esikufundile la. So ukona kukaAdam siyakubuka ke la ona kanye nonkosikazi wakhe. Sizofunda ke la from verse 1 to verse 6. Lithi la izwi la Genesis chapter 3 verse 1 to 6. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Inyoka yathi kowesifazane, anikufa nokufa, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla kuyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. Owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa nokuthi uyabukeka emehlweni nokuthi umuthi unxanelekile ekuhlakaniphiseni, wathatha isithelo zawo wadla, wanika indoda yakhe kanye nayo yadla. Sibuka ke la ukona kukaAdam nonkosikazi wakhe uEva. uAdam waweqa umthetho kaNkulunkulu, wathatha wadla. Esikubukayo la inyoka indlela esebenze ngayo, uSathane la usebenzise ubuqili, wasebenzisa namanga,
ukushintsha noma ukukhuthaza ukuthi lo wesifazane asidle lesi sithelo. Esikufundayo la lenyoka usathane lesebenza la uza kulo wesifazane umbuzo awaziyo naye ayaziyo usathane impendulo yawo. So ukumlinga, ukumtesta, ukumbuka ukuthi wazi kangakanani. Yabona? NoSathane usebenza kanjalo uma ufika ahlolisisa ukuthi sazi kangakanani. Uma esebona ukuthi sazi sihlomile bese zama ukufaka amanga kulokho kushiwo uNkulunkulu. So owesifazane uphendula kahle. Kuyasho ukuthi owesifazane ubefundisiwe, ubeyaliwe, uAdamu umyeni wakhe ubezwile ukuthi njengoba uNkulunkulu ambeka uAdamu ensimini yaseDeni uthe angadla konke uNkulunkulu, kodwa kuphela lo muntu osemaphakathini okwazi okuhle nokubi singawuthinti. So uyamphendula ukuthi uJehova usho kanjalo uthi sidle konke yebo, kodwa kuphela kulo muntu ophakathi nendawo. Lenyoka ke ngokuqili bayo isifaka amanga. Yabona yonke imfundiso yamanga, wonke amanga esemhlabeni aqala ngento encane nje engamanga. So isifazane ukuphendula kahle uthi umhla asidla nokudla siyofa. Lo oyinyoka noma uSathane la usethi cha, anikufa nokufa. Sekuphikisana namazwi kaNkulunkulu, nomyalelo kaNkulunkulu. So kufake nje amazwi amancane lapha asephendule umthetho kaNkulunkulu lokhu uNkulunkulu angakushongo. uNkulunkulu ebethe mawudla nokufa uzofa nokufa. Uthi cha, ungadla nokudla ngekufe. Ngoba uNkulunkulu yazi ukuthi uma nidla ngalolu suku niyokwazi okuhle nokubi nofana njengaye. Yabona uSathane usebenza ngendlela eziningi ukutshala imbewu ukuthi abantu bangamlaleli uNkulunkulu. Bangakanani abantu namhlanje abahola uSathane, izinkulumo zabo uma uthi uyibuka ziletha ukulimaza umuntu. Sinabantu namhlanje uma bekhuluma nentsha, khuluma ngeinsizwa la. Sinabo baba abadala abahola umoya kaSathane. Insizwa iziphathe kahle, insizwa igcine emehlweni kaNkulunkulu. Bese laba abantu abadala balazi iqiniso lonke bathi hawo uhlakaniphile wena. Uphila nje wena awunantombi, awulali namantombazane. Futhi unenkinga, yabona? So mawusuthi wena hayi uNkulunkulu uthe ngakwenza hayi uzokwazi kanjani wena ukuthi lento injani uma ungayithestanga, yabona? uSathane osebenza kulaba bantu ulinga wena njengomuntu omusha ukuthi wenza okubi phambi kaNkulunkulu. So siyabuka nalana uSathane usebenzisa leyo indlela esayisebenzisa namhlanje. Uletha idoubt uSathane emazini kabani kaNkulunkulu all the time. Yabona? So kwesifazane kuthiwa la ebona. So umqondo wakhe ke lento yamila kuye ebona. Siyavela ke inkanobi esibuka lesihlahla ewubuka lo muntu wawubonda unqanelekile ukuba njani udliwe. Isono esiqala kanjani uma umuntu econvince ebekelwa izinto eziphambela lokhu uNkulunkulu akushoyo emqondweni yakhe uyazinja uyacabanga bese yabuka ukuthi hey ngathi lento ifanele ukwenziwa ngiyenze. La ngempela wesifazane wenzani wadla sangena isono. Uthe maqeda ukudla elingiwe phela she was tricked. Wase inikeza umyeni wakhe ukubani uAdamu. uAdamu wazi kahle umthetho, uyena futhi omdala, uyena futhi uNkulunkulu amnikeza umthetho. Bekufanele ngabe uyothi wo akungenziwa lokho. Uthatha umuntu uAdamu wona ngabomi azi ukuthi uNkulunkulu utheni. Yabona? Sangena ke isono emhlabeni. uAdamu kakhohliswanga wona ebona futhi azi. uPaul yakhuluma ngalokho ku1 Timothy 2:14 uma ekhuluma ngokuthi indima edlala abesilisa nabesifazane ngendlela uNkulunkulu abakhe ngabasebandleni ngabasekhaya ukuthi owesilisa uNkulunkulu umbeka ukuthi abe umholi wesifazane. So abe inhloko wesifazane. So ke uma ichaza le ndaba ukuthi nasebandleni wesifazane akufanelanga ukuthi akhulume afundise
kuboniswa lana ukuthi ingenxa yani ukuthi ekuqaleni makudala umuntu wesilisa nesifazane into eyenzeka oqala wavela ubani uAdam bemdala. So umuntu ovela eqala kutholakala ukuthi fanele ngabe uyazi ukhulile umdala. Futhi la kulesi sithombe sithola ukuthi owesifazane wena owalinga, she was tricked. Uyabona? Kodwa wesilisa lo wakufanele ngabo uthe angenziwa lokho. Kodwa ngenxa ukuthi owesifazane wamlethela isithelo wamnikeza, akazange asabuza, akazange asamisa lokho kube kwenzekile, wadla naye. Okwenza ngamabomu lokho. Uthini ke la uPaul ku 1 Timothy 2 verse 14 uthi ke futhi uAdam kakhohliswanga, kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka. So ke siyabuka ukuthi uAdam ukona kwakhe wona ngamabomu. Wona azi uAdam ukuthi wenza okungafanele. Sifuna incwadi yamaHebheru 10 mayikhuluma ngendaba kaAdam. Izwi leNkosi liveza ukuthi isono savela ngoAdam umuntu oqala. Izathu salokho ukuthi wona ngamabomu. Wona azi. Wona umthetho engalingwanga njengolesifazane. Phela lesifazane kudlalwe ngamazwi ukuze asibukele isithelo sinjani sifanelekile sinqalekile ukuthi asidle. Lo wesilisa wona ngamabomu azi. MaHebheru chapter 10 verse 26 ukuya ku verse 31. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo, ukwahlulelwa nomlilo oshisayo ozokuqeda amaphikankani. Odelele umthetho kaMose uyakufa engahawukelanga ngezwi la ufakazi ababili noma babathathu. Pho nithi ufanele ukushaywa kangakanani kunalokho lo onyathele phansi indodana kaNkulunkulu wadelela igazi lesivumelwano angcoliswa ngalo wahlambalaza umoya womusa na? Ngokuba siyamazi owathi ngeyami impindiselo yimina engiyakubuyisela, futhi ke iNkosi iyakuba hlulela abantu bayo. Kuyesabeka ukuwela esandleni sikaNkulunkulu ophilayo. Umbhali la wamaHebheru uyaveza ukuthi sisenkingeni enkulu uma umuntu ezinjani ona ngamabomu, ngoba ayisekho isacrifice. Uyabona? Uveza ukuthi ke la even nangale umuntu omdala kaMose, umuntu uma ewonile ngofakazi ababili abathatha baqiniseka kule ndawo ukuthi yenziwe yilo muntu, bekungekho imesi bebulala nokubulawa lo muntu ngesono asenzile. Ziyabala lezo zono ebezideserve ukuthi umuntu abulawe akhandwe ngamatshe. So usethi ke kuyasabeka ke ukuwela esandleni sikaJehova. Kuyasabeka ukuthi umuntu aphule umthetho kaNkulunkulu, ukuphula umthetho kaKristu. Yabona? So ke siyaboniswa ukuthi isono uAdam angena kuso la wona ngamabomu. Uyakhuluma ngalokho uPaul la incwadi yabaseRoma chapter 5 verse 12 to 14 la abonisa khona ukuthi isono sangena ngoAdam. Isono sangena ngoAdam wona ngamabomu azi ukuthi lokho akwenzayo uNkulunkulu akakufuni. Uthini la umbhali la uPaul mayibhala abazalwane baseRoma uverse chapter 5 verse 12 to 14 uthi ke ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke. Lokhu bonke bonini ukuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdam kwaze kwaba kuMose, naphezu
kwabangonanga ngendlela yeseqo sika-Adamu oyisifanekiso sakhe obeyakuza. So ke siyabuka ke la ukuthi ke isono sangena ngo-Adamu, ngomuntu oyedwa, kwase kungena nani nokufa. Bese ayaqhubeka la umbhalo ukuthi ke ukufa ke lokhu kwafika kubantu bonke, lokhu bonke bonile. Umqondo la olethwayo ukuthi uma uAdamu engena esonweni, waba umuntu oqala ukuthi isono singene ngayo. Uma abantu bephila, mabona sebefuza ubani uAdamu owaqala ukungenisa isono kanye nomfazi wakhe. So ke siyaboniswa ukuthi ke bonke abonayo benze njani, benza isono. Uphinda aqhubekela kuverse 13 ukuthi ke ngokuba isono sasikhona ezweni ungangabikho umthetho. La ukhuluma ngomthetho kaMose. So isono sasikhona before uMose nomthetho wakhe uba khona, ngoba uNkulunkulu awubekile umthetho wakhe specifically kubani, ku-Adam no-Eva. Siyazi before isikhathi sikaMose uNkulunkulu wayekhuluma ngokhokho, ngelunga lomndeni, kakhulukazi ubaba omdala kulowo muzi. Bebeletha ke intando yakhe kulowo baba ukuze bathobeleke abantu abaphila kuleyo ndawo ngomthetho ozo ngalowo baba. So ke ngalesikhathi ukhokho wethu oqala uAdam anikeza umthetho ukuthi uma kukhona ke umfazi wakhe athobele umthetho awuthobele kuNkulunkulu. Kanjalo uNoah uma emnikeza umyalelo abantwana bakhe bafanele bathobele. uAbraham kanjalo wamnikeza umyalelo ukuthi makaphume ayezweni lesithembiso. Umndeni wakhe ufuna uthobele lokho kushiwo uNkulunkulu through ubani, uAbraham. So ke siyabuka ukuthi ke isono sangena ngo-Adamu umuntu oqala, abantu baphila ngesono, bahlala esonweni. So ke nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu. So ukufa ke uNkulunkulu ayikhulume ngakho, sikhuluma ngento ezimbili la masikhuluma ngokufa. Ukufa lokho uNkulunkulu ayikhulume ngakho ukuthi kuzohlukana inyama nomphefumulo. Phela belapha ensimini babenikeziwe ukuthi badle umuthi wokuphila ingunaphakade. Sizobuka futhi ukuthi umphumela wesono isifundo esizayo bakhishwa kule ndawo. Bakhishwa kule ndawo bebeke kuyo. So ke kwangena ukufa lokho ukuthi umuntu kuhlukane inyama nomphefumulo. Lokho bonke abantu ukufa okubambethe sisonke. So ukufa okwesibili engikhuluma ngakho la okuvelile futhi ukuhlukana phakathi kaNkulunkulu noAdam. Ukufa lokho nalokho. Ngoba bekuhlangana into ezimbili, bekuhlangana uNkulunkulu nomuntu. Manje nangu umuntu akasalaleli, uphile esonweni, phela uNkulunkulu akaphile esonweni. Uyahlukana ke nomuntu. Ukufa kwesibili yilokhu kufa ke thina njengoba sikhole sikubalekelayo. Sibalekela lokho kufa ukuhlukana noNkulunkulu, ngoba ukuhlukana noNkulunkulu egcineni siyalahlwa ingunaphakade. So ke ukufa ke kwangena ngaye ke uAdam la njengoba sibona sifunda la ukuthi ukona kukaAdam kuyabonisa ukuthi ezweni leNkosi ukuthi isono nokufa kwangena ngoAdam engathobelanga umyalelo kabani, kaNkulunkulu. So esikutholayo futhi la nakuye la kuAdam suka mawuqanje la kuAdam noEva, isono siqala enhlizweni. Isono siqala enhlizweni njengoba shilo ukuthi isono asiyo per se mistake nje, an error, yabona, a loss of concentration. Sikhuluma la ngumuntu owaziyo, oyihlaziyile lento isuka kuphi, enhlizweni yakhe. Ubeshilo uJakobe ethi uNkulunkulu akamengi umuntu kodwa inkanuko yakhe umuntu. Uthi inkanuko ke uma ibelethe isono sibelethe ukufa. So inkanuko into engaphakathi, ucabanga komuntu, ukuzindla komuntu. Sibonile lapha uEva wasibona isithelo sinjani, wasibuka, wasikhalekela, wabona wathi sinqanelekile ukuba sidliwe, yabona. So uSathane usebenza kanjalo ke namhlanje. Isono siqala kuphi, enhlizweni. Nesono sokuqala
sika Kayini masifunda lapho kuGenesis chapter 4 uverse 17 to 13 siyabuka la uma isono sikhula emhlabeni irecord yokuqala eveza the first murder noma ukubulawa komuntu umuntu ebulala omunye siyabuka ukuthi engakambulali uAbela uKhayina wayecabanga ukuthile wakhona okukhona enhlizweni yakhe okumenza ukuthi aze afika ambulale. So isono siqala kuphi? Enhlizweni. Umuntu uyacabanga bese uma ecabangile lokho kubi bese yakwenza. Yabona? Sibuka ke la kuGenesis chapter 4 uAdam noEva sebekhishiye ensimini yaseEdeni ngenxa ngalaleli izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu usebanikeza ukuthi bakwazi ukuthi babe nomndeni, baba nabantwana abokuqala uKhayini noAbela. Sebekhona ke sebekhulile ke labafana kusho ukuthi babefundisiwe uAdam noEva ukukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu ufanele akhonzwe kanjani. So sibuka ke lana ukuthi uKhayini ukuze ambulale kwenzakalani na. Uverse 7 uJehova wathi kuKhayini, sorry verse 6 uJehova wathi kuKhayini, uthukutheleni na, ubuso bakho bunyukumaleleni na. Izathu ukuthi aphatheke kabi uKhayina, umnikelo wakhe uNkulunkulu akazange awamukele ngoba akanikelanga ngendlela efanele. Mawufunda ngalo ncwadi yamaHebheru chapter 11 iveza lapho ukuthi uKhayini uAbela wanikela ngokukholo. Siyazi ukuthi ukukholwa kuzwa ngani? Ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Ncwadi yabaseRoma chapter 10 verse 17 ikhuluma lokho. So akazange anikele ngendlela efanele. uAbela wanikela kahle, uKhayini wanikela kabi. Uyabona? So uNkulunkulu wamukela ke umnikelo okushiswa kaAbela, akazange awamukele okaKhayini ngoba akanikelanga ngendlela efanele efunwa uNkulunkulu. Sekwenzeke lokho utholakala usenyubele, ukwatile, ucasukile. Sinabantu abanjalo emhlabeni. Akenzanga kahle, akahambanga ngomthetho, uma sekuphuma ama results usephatheka kabi uma esefeyilile. Akafundanga lo muntu astudishe for izifundo zakhe, uma esebhale exam efeyila usezonda othisha, usezonda bonke abamfundisile, iphutha selingakubo. Akaziboni ukuthi akazange enze kahle. Uyabona? Akasabathandi labanye abafundi abanjani abaphasile abenze kahle. Inzondo isuka lapho. Uyabona? So ke sekuvela ke enhlizweni yakhe ukuphatheka kabi, ucasukile. uNkulunkulu mayesembuka ebuka nobuso bakhe ukuthi bunyukubele, uyambuza uNkulunkulu ukuthi ukwenze njani? Unyukubaleleni na? Why uthukuthele? Uverse 7 uthi ke la uNkulunkulu, angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. Singekenzeki lesi sono sokuthi abulale umfowabo, uNkulunkulu uyamyala, uyambonisa ukuthi isono sihleli njengoba nje uthukuthele kangaka. Unamandla ukuthi lesi sono sinjani osikhoya enhlizweni yakho ukuthi ungasenzi, ngoba phela uma wenza kahle uzokumukela kahle, uma wenza kabi ama results kanjalo. Uyabona? Awuzange wenze kahle, wawulindela ukuthi ke utuswe, wawulindela ukuthi kuthiwe wenze kahle ube wenze kabi. Uthi ke isono ke sihleli sinxanele nasi unxanela kwaso. Shuthi senhlizweni yakhe usethi uNkulunkulu, kepha wena umele ukusibusa. Shuthi enhlizweni yakhe bekufanele ukuthi uAbela uKhayini alwe awukhiphe lo mqondo omnikeza umqondo ukuthi abulale ubhuti wakhe. Uyabona? Sinabantu abanjalo namhlanje, angalungisi indlela zakhe, abona kukuhle ukuthi abulale omunye umuntu. Uyabona? Instead ukuthi alungise ukuhamba kwakhe lo muntu loyo. So ke isono sisuka kuphi? Enhlizweni. Siyazi ukuthi indaba kaKhayini wagcina sembulele uAbela, akazange amlalele uNkulunkulu. Kwangena futhi isono sokubulala. uSathane wakufaka enhlizweni kaJuda ukuba akhaphele uJesu. Mawufuna incwadi kaJohn 13 verse 2.
ngenxa yokuthanda imali uJuda wamukela ukuba njani amkhaphele. Abapristi ethempelini nawo balinga ubani umpristi omkhulu ulinga bani uJuda ukuba akhaphele ubani uJesu ngenxa yokuthanda imali. Wavuma ubani uJuda ukuba uJudasi ukuba akhaphele uJesu. So ke kumqoka ukuthi ke umuntu alungise inhliziyo yakhe ngoba ilawo uSathane asebenza khona. So ukuze ngivikele isono kufanele ngilungise inhliziyo yami, kungahlali izinto ezimbi, kungahlali izinto ezinjani ezimbi. Mangikhuthalele ukuba ngizindle ngezinto ezinhle, ngihlale emthethweni kaNkulunkulu, ngikhathazeke, ngisebenze umsebenzi kabani kaNkulunkulu. Ngoba uma ngihleli ngingahambi into zikaNkulunkulu, uSathane uzobeka engqondweni yami into ezinjani ezimbi. Bese kuvela inkanuko, bese ngibona lezi zinto zinjani zi-right ezivela emqondweni yami bese ngenza ukubi. Yabona? So isono ke sisuka kuphi? Enhlizweni. Namhlanje uSathane usebenza ngaleyo ndlela. Mawufunda incwadi kaJohane oqala chapter 2 uverse 15 kuya kuverse 17. Uveza lapho umbhali uJohane la uthi umuntu othanda izwe uNkulunkulu akanaye. So ongahambi noNkulunkulu uthanda izwe. Yabona? Ngoba ezweni kunani kunezinto uNkulunkulu angayifuni. Phela ezweni ila uSathane ebusa khona imiqondo yabantu kuba bangamthobeli uNkulunkulu. So ezweni ke kugcwele isono. Yabona? So usethi ke la 1 John chapter 2 verse 15 to 17, ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise alukho kuye, ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokuphila akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Izwe liyakudla kanye liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. So ke siyabuka ukuthi ke isono sikhona ezweni. So othanda izwe akanayo uNkulunkulu akahambi naye. Ngoba yingani kunjalo? Ngoba inkanuko yenyama isezweni, inkanuko yamehlo isezweni, ukuzigabisa kwani kwezinto zomhlaba okusezweni. Uyabona? So njengoba nawe usumntwana kaNkulunkulu uphumile ezweni, uphumile ezintweni zani zomhlaba, ungathandi izinto zani zezwe ezixabanisa noNkulunkulu. So lento esifunda ngazo la inkanuko yamehlo, inkanuko yenyama, it's exactly the same thing eyenzeke ngale uEva. Siyakhumbula ukuthi ngamehlo akhe wasibuka isihlahla sinjani sinqanelekile, kwavuka inkanuko yamehlo, inkanuko yenyama. Yabona? So into ezisebenzayo ke emhlabeni lezo. NoSathane uma edukisa abantu sebenzisa inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo. Ubuke into evele ko TV, ubuke izinto ezisetshenziswayo ukuyenga abantu benza into ezinjani ezingafunwa uNkulunkulu. So uma sithanda lezo zinto, uma sithanda into zomhlaba, asinaye uNkulunkulu. Yabona? Kuhle ke le ndaba encanyane la ngoba imqoka, ngoba kunabantu abasebethe bafundisa nenkolo futhi esithe yama kakhulukazi emahlelweni. Kunamahlelo amakhulu afundisa ukuthi umuntu uma ezalwa uzayo nesono. Imfundiso le ithi ke njengoba uAdamu ona lokho obona kwakhe ke sakuthatha ke thina ngamanye amazwi umuntu naturally nje uyona. Sinenguqulelo zeBhayibheli ezikhuluma ngalokho, kakhulukazi iNIV iveza umqondo ukuthi umuntu naturally uyisoni. Cha, akusuku lokho okufundiswa umbhalo. Yebo ezinye impendulelo, other translations zihlandekezela lokho bekusho uNkulunkulu kusukela eqaleni. Masikhuluma ngesono, asikhulumi la nje ngento eku-DNA yami.
njengomuntu ngibuya kubani? Ku-Adam. Yebo, sibuya ku-Adam, inyama yonke khona emhlabeni ibuya ku-Adam. Kodwa-ke asithathanga nesono sakhe, ngoba isono siyini na? Yabona noma masifuna incwadi lesibuya kuyo kaGenesis chapter 2 noGenesis chapter 3, kucacile lapho ukuthi isono siyini. Isono suwukweqa umthetho kaNkulunkulu. Umuntu kuthiwa uyisoni ngoba weqa umthetho kaNkulunkulu. Engake weqa umthetho kaNkulunkulu akasiyisoni. So isono kukuphula, kungenza nokaNkulunkulu, kungayithobeli. Leyo nto ke leyo ngokwayo ibizwa kuthiwa isono. Ngifuna la ku1 John chapter 3 verse 4. Uthi ke la bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono singukweqa umthetho. So masikhuluma ngesono, sikhuluma ukuthi ukwenza into ephambene nentando kaNkulunkulu. Is to go against the will of God. Singakwenza lokho ngokuthi njani? Either sinciphise singenzi lokho uNkulunkulu akushilo, noma seqise si-add okunye uNkulunkulu angakushongo bese sibuya kuNkulunkulu. So konke lokho kuyisono ngoba kuphambene nezwi likaNkulunkulu. So isono kwesukweqa umthetho. Kubantu bebeqonda lokho ukuthi kunjalo, izwi limali likufundisa la, bebengeke basho ukuthi umntwana uzale nesono. NakwaIsrayeli ekhona lenkulumo, mawufuna lapha incwadi kaHezekiya chapter 18 mawuqala ku verse 1 and 2 and 3, kwaIsrayeli kwakunenkulumo enjalo. Ebonisa sengathi uma abazali benze isono, abantwana nabo bathole yini isono salabo abazali. Cha, uNkulunkulu akenzanga kanjalo. Ake sifunde lencwadi sithinde la uverse 20 wakhona. uNkulunkulu ebelungisa lenkinga ebikhona kwaIsrayeli, ukuthi kunabathile abafundisa sengathi uma ubaba benza isono sikababa siyasuka siyenganeni. Cha, phela incwadi kakhulukazi bebesebenzisa incwadi kaExodus 20 umthetho loyishomo ukuthi uma sona kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyahambela izizukulwane nezizukulwane ezizayo. Lapho uNkulunkulu wayengasho ukuthi isono salabo bantu labo directly sizosuka siye kubantwana babo. Wayethi uNkulunkulu ama-judgment, imphumela yokuthi awamlalelanga uNkulunkulu kuyo-affecta nezizukulwane zabo. So uma mina ngu-Israyeli ngingamthobelanga uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu angimlalele, ngizodla nokudla la ezweni lesithembiso, bese mina ngingathembeki, uNkulunkulu uzongisusa, angithathe angisuse kule ndawo yesithembiso. NoNkulunkulu wakwenza ngey'khathi ezahlukahlukene. Kwaba khona abantu aba-affected, wobani na? Inzalo yami, abantwana bami bazo-affected ngalokhu engikwenzile. Not necessarily baphethe isono sami engisenzela mina ngokungamlayeli uNkulunkulu. So uNkulunkulu-ke la elungisa-ke le ndaba la kuHezekiya, Ezekiel chapter 18 sifunda khona la uverse 20 ukuthi umuntu onayo ilo uNkulunkulu azothi uthwale isono, hayi umuntu ongonanga. So uma ungonanga ungatholiswa kanjani isono kodwa awusenzanga nje isono, ngoba isono suweqa umthetho kaNkulunkulu. Sibuka la ku chapter 18 sifunda khona uverse 20. Ithi ke lana, umphefumulo onawe uyakufa, indodana ayikuthwala ukona kukayise, uyise angathwali ukona kwendodana. Ukulunga kolungileyo kuyakuba phezu kwakhe, nomubi bobubi buyakuba phezu kwakhe. uNkulunkulu uyayilungisa lento, uyayiqeda kwaIsrayeli, uyayiqeda kubantu ukuthi bazi ukuthi ukona komuntu walowo muntu. Ubaba ngeke athathe isono somntwana, nomntwana ngeke athathe isono sikababa. Kanjalo ukulunga komuntu, ngeke ngithi mina ukulunga kwami bese ngiyakutransfera kuya kubantwana bami. Cha, ukulunga kwami, ukona kwami, nokulunga kwabo kuzowela emahlombe abo. So uNkulunkulu uhlele kanjalo, ukona ukweqa umthetho kaNkulunkulu. Sibabuze-ke abafundisa lezi imfundiso ezinjalo ukuthi umntwana uzayo nesono, bese siyabuza ukuthi uweqe muphi umthetho umntwana. Akusho nowodwa nje umthetho umntwana aweqile, abanawo. uJesu-ke bebonisile lapho ukuthi abantwana bazala bengenasono kuMathewu 18 verse 1 to 4 and verse 10, nakhona ku chapter 19 verse 13 to 14
uthi-ke abantu noma abafundi bakaJesu Kristu noma thina singamaKristu masifuna ukuzuza umbuso wezulu masifane njengabantwana, silingise abantwana. So umlingisa kanjani umuntu osesonweni? Angithi kufundisa ukuthiwa thina ukuthiwa umntwana unesono, uKristu uthi umntwana masifane njengaye ukuze singene ezulwini. Umfuza kanjani umuntu esesonweni? Cha. Okubonisa ukuthi umntwana akanasono. uKristu bebonisa ukuthi masibe ngcwele, masibe innocent njengalezi ingane ukuze singene kuphi? Ezulwini. Ukuze umuntu aye ezulwini makayeke isono. Lokhu uKristu bekusho. Masifane njengezingane ezimsulu, ezi-innocent. So ke namhlanje ke yazi ukuthi isono siwukweqa umthetho. Yazi ukuthi umuntu uma yeqa umthetho uhlukene noNkulunkulu, njengalokhu uNkulunkulu ahlukana noAdam. So ke isono ke siwukweqa umthetho. Umuntu owenza isono usuke ephilile kahle engqondweni futhi ebona, ekwazi akwenzayo. Isono sinjalo. Umuntu akasenzi by mistake, usenza azi. Wenze kahle kamntwana kaNkulunkulu, wakhetha ukushiya isono, wakhetha ukulandela ubani? uKristu. Sibalekele isono uzoyofa. Uma wenze kanjalo uzosindiswa uKristu Jesu. iNkosi imbusise ekufundeni amazwi ayo. Amen.